Manje ngizonikhombisa i-DX Smooth i-Zero Hair lento le ekwenza ukuthi ugunde, right? Ngifuna ukukukhombisa ukuthi abantu ngineyiboya mina nazi zigcwele umzimba. But le video ngizonenzela kusasa. Umehluko imbili yabo i-regular le nesivalo esi-grey yokuthi ugunde ngayo ekhanda, and then this one is for sensitive areas like emzimbeni nalapha la ngikhombise khona nezitho. Isivalo si-lime kuphela. That's the only difference. And omunye umehluko ukuthi le irregular ulinda only 5 minutes, and then le sensitive ulinda about 8 to 10 minutes. So omabili enza into efanayo, kodwa futhi le sensitive mawuthanda ugunda ngayikhanda ungagunda ngayikhanda, but it's fine. Imakhombisa angineboya into lezazi khona ama-race sondela ngifuna bebonke inwele ikhona. Ngithi ngivela mina empandla baye bethi nginamanga nazi inwele, nayibonazi zinwele lezi sharp. Angiwaqamba manga mina, ngifuna nibone nithi yabona ngiya-apply. So i-step uzu-3 uya-applya and then wait bese ususa ngethawula, kazi ithawula likhona lona mtho. Uya-applya khuleka, uya-applya nje ubona ngi-applya la, ngiya-applya mina khulekani mina ngami mina ngizonigundela kwenye ivideo engizoyenza. Ngifuna nibone kuphela ukuthi ngenza uma-raise umuntu oney'nwele nazi iy'nwele. Now I'll have to wait for 5 minutes. Bafethu phela ngizenza umsebenzi la ama-training, ngifuna ukuthi nizobona ukuthi kahle kahle lento isebenza kanjani. Kuphelile manje 5 minutes, let's remove the manje. Yabo yini la ngiyenzayo la? Hayi ngisazongigundela mina umzimba, khulekani ngesabi. Ngizokwenza ivideo ehlukile. Yabo kuyasuka zinwele lezi nayibo zayisukela zona ngaphandle kwami, mhlawumbe ukuthi ngifake i-effort ngenza in futhi khona mawuthola ithawula elikhulu isuka mna kanjani ngokusheshsha, uvolibambe nje once isuke bamba once isuke nazi into lesuka yinjale senzeka sengiphinda ngaliwasha ngaliyakaza bayithawula elincane sengiyasuka-ke. Hawu bafowethu so smooth. Ungageza ikhanda manje. Hey uyaphi mshana? Sibhizi kabi la. Angizwe ungageza ikhanda manje isukile manje.